Ngizothi ngisihluku ngizamile sebenze kanzima. Yiyo le video eshicilelwe nguNtaka ezinkundleni zokuxhumana emva kokugwaza abulale ingoduso yakhe abese ilobolile uNontobeko Cele. Umndeni wakhe ushaqekile ngalesi sigameko. Uthi ubungazi ukuthi sebebuyelene njengoba behlukana. Besazi ukuthi intombazane wahlukana nayo ngoba bahlukana phambi kwethu njengabazali ngoba phela akahle akuyona intombazane unkosikazi loya ulotsholiwe wayelotshelwa yimina izandla zami kakhulu kwasala umshado. So mase kuba nezingxabano kwaze kwakhoza ukuthi angithathe athi asihambe siyovela khona noma wakhe kukhulunywe umakoti kwaseyamala phambi kwethu. Isidumbu sikaNtaka sitholakala esilenga esihlahleni esiseduze kwakubo namhlanje kuseni. Umndeni uthi azikho izinkomba oyibonile zalomshophi. uNtaka ubengeyena umuntu onodlame. Yena bengeyena umuntu onodlame udumile nasendaweni ukuthi nje hayi umfana ube right nje. Kodwa ke umndeni wengoduso uyakuphika lokhu. uDobe washo ukuthi cha vele lo mfana i-relationship yakhe ayikho right. Uyahlukumeza nje uyamhlukumeza vele. Kule video uNtaka uzwakale ethi intombi yakhe imalile ngenxa yokuthi izothola imali yesikhwama sezingozi zomgwaqo uRaf. Kodwa ke ngokusho kwabasekhweni lakhe uNtaka ubehlelile lokhu kubulala. Usibusho so lento yakhe beyihlelile vele. Njengoba ekhuluma ngoba kunendawo ethi la einkundleni zokuxhumana kunendaba evelayo ukuthi ene ukhuluma nangeindaba zoRaf. uRaf uyayiveza le ndaba yaRaf kodwa akavezi ukuthi indaba yaRaf uyasukaphi. Usibula cathi nini last year this year ngoMay usibula wele ekhaya washayisa uNtobela ngaphezulu ngemoto wamqhufuza nje ngemoto. Umndeni uqhuba uthi umkhwenyana ubengumuntu onesikhwele. Umuntu obsessed ngaye umthanda kwakhe bengekho normally. Bengamthandisa ukuthi nje kuyajula bemthandela ukumphatha amrule. Uthatha umphefumulo dadewethu wasebona ukuthi abigwala kulungile. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu usigxekile lesi senzo. We are saddened by this as a country, as SAPS, as a department. It shouldn't have happened. But let us go to our young man in particular, because almost in all instances, they are the murderers. Lesi sigameko senzeka nje kusaphele isonto kuphothulwe umkhankaso wokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane, iGBV.